Yaba mfowethu. Gama lami UPhungalenja akazwani namasimba ne. Khona interview engeke ngayenza lapha neReal TV1. Emasontweni ambalwa. Emva kwalokho ngithola imibuzo ethi kahle kahle UPhungalenja wapi. Khona ke manje lapha imnqolo elokhu ngitshela ukuthi mina elokhu ikhomenta lapha ku Facebook no YouTube ukuthi mina ngiyena South Africa. Msumye nonke ngisho njalo. Right. Engathanda ukunitshela khona ukuthi bafowethu mina ngikhule kabuhlungu ne. Uyamazi umuntu okhule kabuhlungu ukuthi uhamba azafike lapho afuna ufika khona. Understand? Then manje niyangiyela ke manje ngitshela ukuthi mina ngwangaphandle. Okay, uma kuthi ngwangaphandle ngingena phi ke nina? Nifuza onyoko. Abathakathayo. Makuwukuthi kuyinkinga ukuthi mina angena wa-South Africa. Yini inkinga yakho wena South African? Amazwe ngahambile eAfrica. iBotswana, nginengane khona eBotswana. iMalawi, iMozambique, Swaziland, Lesotho, iZimbabwe. Amazwe engihambile ala eduze eAfrica. So makuwukuthi wakwangibona phela ezweni lakini ngisukhuluma amasimba uthi mina ngiwakhona. Njengoba nawe la eSouth Africa ungase eZimbabwe usungakhona in like eSouth Africa. Ayingiyanyisa lento yena zinja. Mina lokho nikhuluma lapha lenza ngathi ningazi kangcono. Lalela nina. Angifuni lento yena. Igama lami UPhungalenja. Alikho ishangane owathi UPhungalenja. You understand? So anokhuluma nibheke madoda ukuthi nikhuluma nobani, nikhuluma ngobani. Omunye ngizoye ngimtrace ngefoni. Ngimbambe. Ngeke kube mnandi. Yabo? Uzothutha la ahlala khona ngoba manje unengqondo zechicken lo muntu. Ngeke ngizama impilo kabuhlungu angaqhamuka uzokhuluma amasimba. Uyazi ngamani ukhuluma ngobubi bami kunokuthi ukhulume ngokuhlupheka kwami. Ngize ngiye kulawo mazwi bekungemnandi empilweni yami. Impila kabuhlungu. Idonsa kanzima. Uzungibone nje ngakini bengifuna lempumelelo enginayo namhlanje. So ngizokhuluma amasimba. Ukuthi siyazana mina nawe kusho ukuthi sisabangani, sewakini. Yayizwa leyo nto. So umuntu akakhuluma azibheke bafowethu ukuthi ukhuluma afike ephi. Ukhuluma ngobani ngoba mina angimsaba umfana. Ngiyalishaya ikhanda mina lo muntu. Yabona? Yeah. So ahloniphaneni ke bafowethu. Nakhona makuthi ngangaphandle. Iphi inkinga phela? Makuthi wangaphandle. Woza la eThekwini. Ngihlala eThekwini nemalivana. Woza la ngikushaya. Ushayele lokho nje ukuthi awuthathe kahle kanti abasebenzi. Yebo leyo nto. Wonke umuntu othintekayo ekukhulumeni lokho msunu wakhe nonina. Yeah, sunga nina. Wonke umuntu okhuluma amasimba ngegama lami musunu kanina. Yeah. Ngiyalumela. Ngifuna ukuthi manje umuntu akhuluma amasimba ekhuluma into ekhona ngokuthi ngithe msungane angidakiwe right. Ngikhuluma lokho kusuka enhlizweni. Phela mina ncenga umuntu msunganina. Awuzathathi kahle. Ngijwayela kabi. Mina ngathi onyoko banye beniphethe. Zinja. Uzwana nomuntu okhuluma ngazazi ukuthi ukhuluma uthini. Into engiyenzayo mina ngizenzela mina. Akekho omunye umuntu engimenzelayo. Ngenzela mina nabantu ababhilonga kumina. Otherwise ngingcono kunani. Nina nithi mina ngiyena South Africa. Mina abantu bangithanda eSouth Africa. Nakwamanye amazwe laba aba-understanda khona language engikhulumayo. Bangithanda. So nami uzoqhamuka la uqhamuka khona. Ugcwele isihlame emlonyeni. Uzongikhulumela amasimba. Uzosuka ngikushaye bese ngiyaboshwa.